Tho, sithandwa sami, ngiyakuthanda, ngehlukane ila babo banomoya, mina ngeke futhi ngiyakuthanda. Mina tho, hlukanisa ubani, and futhi ulwandle zihlukanisa, ayi ngeke mina ngiyakuthanda, awusakwazi futhi noyibamba, angeke, I miss you. I love you. So asilahlane. Ya bafethu ngiqedile. Hawu incane kanje emayokazi bawazama ukubhala usheshe baba sithi ku Bayokathi phela u-ede phela. Letho. Ngiyafika la eklasini bona uMasiphela uzositshela ukuthini izinto zethu azikho. Mina ngisola yena yena. Oh, shuthi lokusela kwakho wakufunda komalume bakho. Ukuthi uma usuntshontshile awuhlali lapho until aze afike uMasiphere kube ngazi ukuthi uyena ontshontshile kube kuyinina nabangani bakho. Mina ayikho into engiyitshontshile. Ayikho inkinga ngizobiza amaphoyisa ke. Uhambe uhlala phansi. Ngobiza amaphoyisa awazile yodwa. Aze kuwena. Awazile. Nonke. Uyoze uyeke iwunga. Uqala iwunga nisizoyibhema ngani? Nonke la eklasini. Ngifuna unitshela ningibuyele nebazali benu kusasa. Uma uyasebenza kusasa. Wena iphara elikhulu oza lapha. Nomama osebenzayo. Indaba ungatshontshe u-100 rand baba wakho esikhwameni bokugibela uzontshontshe wena. Ma'am, Utshotsheleni izinto izona? Mina ma'am mina bengiphaka mina lapha ekhoseji angikaze ngitshontshe lutho. Ubuphaka usutshontshile nje. Busudidisa umkhondo. Hawu ma'am sonke sitshontshile ma'am. Uyifihlelani usaba ngisho ukungibuka. Uzowabuka-ke amaphoyisa. Niyamasela nibancane kanje. Nizofundelani la uma nizontshontsha? Ma'am akusimina ma'am utshontshile. Indaba ningayi lapha emgwaqweni nibuze amaphara ukuthi enza kanjani ukuze kuhlangane lento ehlanganayo. Hhayi ukuthi nize la nizontshontsha iy'ncwadi zabantu. Uba uthe ningafundi emakini? Kusho ngomuntu. Manje abezinye iy'ngane maziphakamisa y'bhala nibona ukuthi ngcono nitshontshe iy'ncwadi zabo. Nikhohlwe ukukhipha ingqondo yabo-ke ngoba shuthi yona isele. Mina ngizobathengela iy'ncwadi ezintsha nina senise-Westville. La niya khona nina. Hamba la, ngiyanyisa. Hamba. Yena nobaba. Nonke. Mntwana, Seshaphi ndoda. Kanti umubi kanje uma uvuka ebuthongweni. Ngivusele lokho. Eh. Yabo lezi zinto esitshontshe izolo. Uzothola ubhakho wodwa la. Uyahlanya. Ungathi ngiyahlanya. Sengishilo ukuthi uyahlanya. Thana ngingaphili. Hayi bo. Nxabanelani. La phambili. Sizonile zakho lezo. Yabo uthi uphetheni. So ungijwayelile kabi. Ethi ngiyakutshela ukuthi ngeke uthole lutho. Ngeke uzuthole lutho. Usume ngisho-ke phambili. Washo ngikudubula. Hlala ukwazi. Class. Oh. Class. Khona into engifuna unitshela yona. Uyiphi? Elodabeni. Into zengiyazazi ukuthi zikubani. Zikubani? Zikuwena. Lezi sibhamu. Indawo yokuthi chance. Yawazi ukuthula. Yes. Elephant. Shayela. Elephant. Shayela. Nangu boy boy. Lalelani lana. Into enizomsiza ngayo manje ukuthi nithuke. Kube ngathi anenzakalanga lutho. Uyakwazi ukuthula. Ye baba. Uyakwazi ukuthula. Lalela uthuke. Hlala isibhamu sakho. Hlala. Sibekeza isibhamu sakho. Hayi Masiphere, Sho. Buphi mfethu izolo bengikudinga. Hawu bengisesikoleni cabanga. Wenzani esikoleni? Bekwama extra classes. Ama extra classes. Ya. Kwenzakalani ngichazele phela mfethu bengayile nje mina. Oh yazi kufe kwenzakala enye into cabanga lapha esikoleni. Kwenzakaleni? Sitshontshelwe iy'mpahla zethu cabanga sonke eklasini i-blame yathiwa yimina cabanga. Hawu. Sekuthiwa futhi wena uyatshontsha. Ya, and sahlatshwa ngemibuzo cabanga namhlanje. Bekhona uDola? Ya bekhona. Hawu. Kodwa mina ngiyamsola ukuthi yena lokutshontshile. Ya vele bekuyena. Kushiwo namhlanje. Manje Kuthiwa bekuyena. Manje pho nizokwenza njani? Angazi yazi nami. La muntu uphatha isibhamu mfethu. Ayikho into esingayenza. Manje nina nisaba isibhamu kuphela lapha. Ya. Sona se. Ya Bhoni, Yawo se. awuloveleni. Nga mina ekhaya ngangiwasha se. Wawasha kuphela. Yawo se. Awukho kunye. Akukho okunye. Wena fanele isikole sibalekela wena hlahla umgqibelo. Cha bo sangisibalekeli. Wena ugcina ulesihlala esikoleni wena. Nginamanga. Awunawo amanga se. Yini ungeze umgqibelo wena? Nga mina ekhaya suke ngiyiwashela. Manje wena njalo nje umgqibelo uyawasha wena. Yabo se ngiyawasha ngomgqibelo njalo. Usuwasha nje ngaka. Iwashingi. Kanti wena unengubo engakanani wena ngempela? Ingubo zami mina ziningi se. Hayibo. Hayi, ngaqala lokhu umlungu manje wena. Cha ngisiyena umlungu, ngumZulu ngoba nawe umZulu se. Lalela ke umgqibelo uzayo ufuna ufike esikoleni sizwana. Yabo se. Ufuna ufike esikoleni wena fana. Uma uthi ufike uzokulanda induku lapha kini. Yabo se. Ama-extras enzelwa nina eningenzi kahle esikoleni. Wena awenzi kahle futhi wena awenzi kahle. Yabo se. Ufika-ke sizwana. Yabo se. Kodwa sesuyahamba. Ya, ufuna ngihlale nawe wena. Ngisho sewuzongishaya-ke manje. Ha, wazongilindisa uma yogatsa ufunani kumina. Hola Masipera. Sho. Hamba kanjani? Ngiyaphila. Uzamele phela u2. Ngikuzamela utho mina ngenayo intombi. Awu. Kanjani manje? Iyona nto nje ongibizele yona la. Ya ngikubizele lokho Masipera. Mina nginayo intombi, waye ufuna kuzamele. Iy'ntombi ziyeza kuwena. Intombi zeza kumina. Ya, wena ongayifuni iy'ntombi. Mina wethu ngithanda ama-yellow bone mina mfethu. Uma uzongitshela amazumba mfethu hayi. Ama-yellow bone akakuthandi. Uthanda amazumba. Wazi ngani ukuthi angithanda ama-yellow bone? Ngiyazi mina. Hey. Hey. Masiphere mina ngiyazi mina Masiphere. Thatha izumba Masiphere uye kama-yellow bone. Uthi ngithathe izumba? Ya. Hayi bo uzokudansela wena fana. Hayibo ngithathe izumba mina. Ya Masiphere. Ngithatha as in mina. Masiphere uma uthola izumba uzoyithola nalezi ezinye. Hayi mina ngicela ukushiya mfethu. Ake ngithathe izumba mina. Hayibo. Masiphere hayibo. Kwenza manje Masiphere noma sekumanje. Yazi lokho into engifuna ukutshela yona. Yini leyo? Atlanti sonke engize ngayo lana ngifuna ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Hayibo, njani nosilindo wakho? Ya phela kuthiwa uma umfana kufanele ume ngonyawo olulodwa. Pho mina ngihlanganaphi? So ngiyakucela, cela ungivume. Ungixabanisa mina nosilindo. He, yazi ngangishelo mqhele. Ayi unamanga, unamanga tho. Ayi unamanga, ngeke unamanga. Angikukholwa cabanga. Wazothi ufuna ukubhalansisa cabanga. Hayibo userious yini ngempela mfethu? Ngiserious. Hayibo mina ngithi uyadlala cabanga. Wena ngadlala into ebuhlungu kanjena. Hayi kodwa umqhele ngeke ayenze lo umqhele wami, ngeke aze ayenze lo umqhele. Waqala shela mina soshala wena, ngeke ayenze lo umqhele. Beyidlalela. Okay, ngiyahamba ngikushiye kanje umqhele wakho ubhedayo. Alright ayikho inkinga. Umqhele shela utho. Ayikho lethi hamba vele ngikukholwa hamba. Ayikho nje lento eshiwo utho. Ayikho. Thini labo mntanami? Ya. Manje awusho, unayo intombi? Cha. Kanjani yini intwana yami ngane kungabi nayo intombi? Angazi nami. Yazi nasambe soshela. Uyelele mama, uyelele mama, yeah. Uyelele mama, uyelele mama, yeah. Uyelele mama, uyelele mama, yeah. Hayi ngeke se, uKanyeza asafiki manje ngiyakhala mina. Seyakhala se. Ah. Uyahleka. Lehlelwe izinto la. Azi nami angazi why ngasafiki lo mfana. Kade ehleli phela la. Noma uganwe ukusiza lutho ukukhala. Animeni animeni. Khona imessage la yazi yakunkanyezi. Ithini sir? Uthi asizi. Hawu. Sesilinde kangaka sir. Uthi asizi kodwa phela ke uzo wabo uzoyifaka indawo lokuthi zikephi izinto lesoyilanda zinobhaka. Ya ithini? Funda funda sir funda. Oh nansi enye. Oh ngiyabona location. Isikhomba la ezansi sambeni. Sihambe sir. Imani imani imani. Tsotsi khona labo. Khona la sir. I-location isikhomba la. Hayi ngeke. Yo, yazi ayimpini nayo le ndawo le. Aningene Masiphela selele emuva nje wenze njani? Nqena ungcola sir. Umthathe masiphela wama. Be, ubhaka basebengcolile la. Sesakhona yini ifoni? Ngawachecka phela amafoni. Wacheka ngaphandle sir. Kwase kwangcola la. Awusebenzile uKanyezi. Yes sir. Na usebenzile. Ya nami ngisebenzile. Eyi. Angichecka obhaka benu yabo. Manani sir. Awucheckani ukuthi yonke into isakhona yini? Hawu, Ayisephelele zami. akungcono-ke. Nezami sir. Khona ifoni lapho. Yes sir. Nawe khona ifoni yakho. Yes sir. Akuright-ke. Kodwa Kodwa amafoni amafoni sir la. kodwa amafoni awaphathi esikoleni kodwa azoniyaphi nawo nini? Siyaxolisa sir. Yazi ni yangidanseni-ke la. Yebo. Yebo, nawe sedansa phela Dansa, isidansa dansa. sodwa. Hey, hey, hey. Into zenu lezi ey'buyile akuzona ezami, dansani nina. Awusenawe Hey, dansa sir. dansa, dansa, dansa. Hawu, mfana ungirobha nina. Hawu. Ubuyile ubhaka bethu. Ah, sambeni. Yes. Hawu. Ntwana yami. Yeah. Nayi intombi. Yeah. Yabona leya? Yeah. I-right kakhulu. Yeah. Funda nami eklasini. Yeah. Nawe lokhu uthi yebo, ziphi? Awukuthula kancane ulalele. Yabo leya thekeni. Khona athi ahlezi iqhaska ngayo ethi ithekeni yakhe. Kodwa wena ngiyathemba ukuthi uzoyiwina. Okay. Once wayiwina ngizoya nawe esikoleni sami. Yeah. If koma kuseklasizi-ke kodwa yazi. So chance yakho-ke le ntwana. Fanele uyiwine. Buke baba inhlanjani. Fanele uyiwine le ntwana. Yeah. Ungenzi into engekho. Zama inamba lapha. Igama layo utho. Sawa. Yebo, Njani? ngiyaphila. Sabuza uba igama lakho. Igama lami nguNonhle. Wena ma igama lakho uthiwa nje. Hayibo, ulazi ngoba igama lami? Kwadola. Oh, 1 + 1. is 2. Asiba 2. Hayi ngeke. Ngiyacela. Angikwazi ukuthi uba igama lakho. Igama lami nguSamkelo mina. Oh, Ngiphi inamba yakho? hayi ngeke ngeke ngikwazi. Ingcono wena fake yakho. Ngithanda vela lona makufiwa ngiyofela khona noma ngathi uyandoya Ngiyabonga. sengizomthandela khona lokho ngimthanda. Ya Tho. Hawu, sawusubuyile. Se. Eh, Hayi hayi. Sesikoleni ngibiza ngosele, angibiza ngobhuti. okay. Kuyabhaleka kodwa la. Kuyabhaleka. Hayi ngcono ke. Ngicela ukuthi uyibambe kanje. Wonke ama-homework akho uwabhale sizwana. Ngiyakuzwa. Amasha classes ngicela ukuthi wangene nawo. Ngizongena. Ya. Abafana nje ngicela ungabanaki. Vele ngeke ngibanake. Noma nje kubingelele ushaya sathi awumuzwa sizwana. Ngiyakuzwa. Ya. Awuthi ngiphume ngiyabuya yezwa. Okay. Hayibo. Konje ngigcine ngithathe inamba leya mfana. Angikaze ngimfonele. Hawe ma. Kanyezi. Kanyezi. Bapho Bhaka. Sawubona nawe Masiphethe. Ya, Kanyezi. Bapho Bhaka. Ayibo, wangibuza ubhaka ngithi nje ngayisend location. Ya, sathola obhaka abawu-3 lapha. Ngathola ubhaka abawu-3. Ya, obhaka babe u-5. I-2 ayikho. Usho ukuthi phela udoli ubadayisile. Hawe, ubadayisile? Eh ubadayisile. Wazi ngani? Obhaka babe bangaki? Babe u-5. Nathola abangaki? Abathathu. Ayi, angazi mina ngisawutshela usena. Eh imala. Ngisendile location pho wazi ungibuza ubhaka. Eyi wena. Usukubuza imibuzo ongahlangene nawe yezwa. Suku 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 suku. Yaphapha. Hamba. Bazongilindisa utho, yabo? Ngivele ngithi 26. Ya. Yasamukela. Ya. Yasamukela sengicabangile into leyo kade uyisho izolo. Ngiyavuma ukuthi ungowami. Yes. Awusho vele ngifuna grade 1. 6. Unangaki? Ngiyayikhohlwa nami. Hawu, umfana oyikhohlwayo. Awusho kufunda phi? Funda 17. Ubuhlala la? Cha. Oh, ngiyasho nje bengingakuboni ngala. Kodwa manje kumele ngihambe ngoba sangishaya isikhathi. Emayokathi, Sure. wena isukanyezi namhlanje belovile esikoleni. Ya ngibonile. Beloveleni. Angazi. Kanye songaze vele love nje esikoleni. Nawu nje uyalova. Mina ekhaya sengiwasha mina. Hlala lapha esikoleni ukwasho. Bezokhuluma kanje ngoba kini niyawashela mina ekhaya ngiyawashela. Nangu mfana. Kumnandi esikoleni ba. 2026 manje. Kumnandi esikoleni. Kodwa udolo uyabheda uthi isitshotshelo bhakabethu. Mina ngazi ngani futhi ubuzobani ukuthi udolithene intshotshelo bhakabeni. Bese ngikutshela nje ngoba awazi uye esikoleni. Ngikucelanga. Ukanye sengaze vele love nje. Akufani-ke naye lokho. Mhlambe kuba phela besakhuluma phela lapha kubo nomndeni wakhe phela mfethu. Ngeke phela nawe mfethu ukhuluma nomndeni wakho ngeke phela ufuna ubike phela esikoleni. Ngibika ukuthini? Hawu ngeke phela nawe mfethu asambe mfethu ngoba ngathi ayikho into ekhulumayo. Sir. Eh Masiphethe usufikile. Yes sir. Ngithoyele lo mfana. Yes sir. Utheni? Uthe udoli badayisile ubhaka. Une sure? Angazi yes sir. Eh. Udola phela bengekho namhlanje esikoleni. Yes sir, bengekho. Naye bekho mfana lo esikoleni. Yes sir. Ngabe kwenzakaleni ke yazi? Mhlawumbe bashayene nje sir kwazi ba. Bashayene? Mhlambe phela. Hayibo. Imali sikhathi umbonayo lo mfana lo benjani belimele mhlawumbe noma No sir. benamapopo mhlawumbe. No sir. Eh? No sir. Inkinga ke le. Sengiyafika kuyena sena bembuze ngejezi. Angazi bekwenzaleni kodwa bembuze ngejezi. Mhlawumbe bamshayile ngoba deyimbuzile. Yes sir. Abamshayile shoes. Bese kuncane ukuthi uzomhlepha la uhlekana wena. Nakho uswahle kanje manje. Sure. Inkinga ke le. Ophela basule ebhakabeni nina. Labo uthu kuphela nje abangabatholanga. Yes sir. Ey angazi uzoyithini le ndaba le. Kodwa mhlawumbe naye akazi vele. Mhlawumbe abadayisanga udola. Ay okay mfethu osingihambe nami. Yes sir. Engaze ngabhorela yazi anginabangani. Endoda. Sure. Ba igama lakho. Igama lami uSizwe. Sizwe. Eh, Sizwe. Mapho uyaqala ukufika la endaweni. Ngiyaqala ukufika la endaweni anginabangani. Okay, umngani wami. Okay, ngakujabulela lokho. Kodwa uqale ngishaye ngepunch. Awu 15. Awu ngeke. Awu 15. Yeah. Hayi ehlisa ngcono. Amangaki? Awu 3. Okay, woza. Okay, ibhoksi. Le ndoda phela musukuthi thana. Sondela futhi. Eh, ungangimoshela isikhathi, ungangimoshela isikhathi. Os, os, os. Ngishangane inteleka. Os, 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 os. Fune kicking. Ya. Woza-ke mfethu. Ngishangaphi sokubhosha. Hayi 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 samba samba ndoda samba samba. Ah. Yeah, see. Yeah, see. Ya wena ndoda. Ya. Yini wajabulanga? Khona intombazane engiqomile. Uba loyo? Utho, Wamchaza. Mbuti. Funde 14. Hayibo nangu mfana, mncane kangaka. Qala la. Wazini wena ngokuthola? Uyena ongifunile. Kusena lo tholo owujamthanda wena. Uyena. Uyena? Yebo. Lo mfana uyajeza namhlanje ozala baba. Hayi noma kanenzani kanti? Eh wena wena. Ubani ubani ubani. Hayi phela nambamba phela ubaba. Ubaba ubaba. Ah, ngeke baba ngeke. Ayingeke baba. Hayi baba. Shaya shaya shaya. Ozo ozo mshaya. Hayi phela ngigcine ngokulwa.